Mnakwethu latest episode ucela impilo Khanyile osuka eNkandla uhlala eGoli ngokomsebenzi unonkosikazi wakhe wokuqala lo avezile ukuthi umkhiphelile inkomo ilobole ngathi uqedile kushoda nje kusebenze lokho okunye okulandelayo. So ucela impilo la uveza ukuthi usisi lo anaye njengonkosikazi baneminyaka ewu5 kuya ku6 years bethandana and abakamtholi umntwana. Ngalana kunomunye usisi yena ano3 years naye bethandana. So ucela impilo ke kuye ubhuti obhale ukuthi ucela ubaba uMseleku amsize beye kusisi lo onkosikazi wakhe uqala ukuze bekhulume indaba yokuthi kukhona omunye afisayo ukuthi amthathe amenze unkosikazi wesibili. Indaba ke la mayikhuluma uKhanyile ekhuluma nobaba uMseleku uthi ubona isikhathi bendawonye bengamtholi umntwana. Uthi kubaba uMseleku because ukwakha Isithembu kusukela ekutheni ufuna ukukhulisa umuzi futhi ufuna ukuba nomuzi onokuthula nokuhloniphana. Lesizathu lesi sokuthi ingane abakayitholi asisihle ngoba unumber 2 uzobe sefika ebe noku-undermine unumber 1 mayazi ukuthi akanayo ingane noma umvulela into yokuthi adelele unumber 1. Uyayizwa kubhuti lo baba uMseleku ayishoyo ngoba vele siyazi ukuthi uma umuntu esemshadweni owesifazane isikhathi esiningi kuba nalembuzo ukuthi akakabatholi abantwana kuwumndeni nje uhleba. Mase kufika ke unumber 2 naye sefika esethola leyo nto ukuthi umamkhulu akakabatholi abantwana not ukuthi akabatholi akakabi naye umntwana akukuhle ngoba usenento manje azoyisebenzisa noma azodelela ngayo. Umzwile ke ubhuti ubaba uMseleku mayechaza le. Wasethi isizathu sesibili kubaba uMseleku ingoba vele ukhona usisi athandana naye futhi sekuyisikhathi eside ubona futhi kufanelekile ukuthi uye azomthatha abe unumber 2. Ufikile ke usisi lo obekhuluma ngaye usisi unamahloni angazi noma amahloni ecamera noma amahloni okubona ubaba uMseleku noma amahloni ukuthi uthandana nomuntu oshadile angazi. Unawo nje amahloni amakhulu kodwa into esibonile ke kuye akaphakeme. Ukukhuluma kwakhe simbona ewumuntu ngathini uyaphila akaphakeme akafani nalabanye omamncane abayeke befika angazi ukuthi wayesibabiza ngomamncane ngoba phela basuke nje yintombi ngoba ngicabanga ukuthi umamncane uba umamncane ngoba usufikile kwisigaba sokuthi kukhishwe inkomo kanjalo. Laba abanye baba nento nje yokuthi bayadelela banento futhi yokuthi sebeneyindaba like lo partner lo uthatha izinto ezenzeka emshadweni wakhe azikhulume nale side chick yakhe onomamncane masomamncane ke azi ukuthi sekwenzeka ukuthi. Kanti la sibona into ehlukile ubhuti akakhulumi ngonkosikazi wakhe kulosisi. Nalo sisi futhi akasiyo umuntu esingathi ufuna izindaba zikankosikazi umuntu onento yokuthi ufuna ukuzenza ngcono ngoba phela uyazi ukuthi lo bhuti ushadile wenza amalungiselelo omshado futhi usethatha yena ngoba omunye mhlambe ngibona ukuthi uba nento yokuthi shuthi khona into eshodayo ngumamkhulu mawukuthi ushadile masefuna mina. Siqhubeke ke ubaba uMseleku uhlalile wakhuluma nosisi wambuza ukuthi usisi uready wathi uready ngoba uyamthanda uKungwane okuyisithakazelo sikaKhanyile. Okunye wambuza ukuthi njengoba ezoba unumber 2 uzothini uma ubhuti esikuzongena abanye owesithathu nowesi4. Wathi ngeke kube mnandi kodwa ngeke aze ame endleleni yakhe mawukuthi vele uwumuntu ofuna ukuphila lempilo yesithembu ngoba ngizwile abantu abaningi beyisho lento ukuthi uma eke wathi nje ubaba uyipolygamist okusho ukuthi bayoze befike ngisho ku15 kodwa ninephutha ke noba nisho njalo ninephutha nje uyobe sebenza nabantu abawu15 ilanga libe lino 24 hours
isonto libe lino-7 days. Hayibo, nina nibuye nikhohlisane nje ngoba phela nayo into nizoyivuma nibaningi. Asiphume-ke lapho. Bakhulumile-ke ubaba uMseleku nosisi, bangena-ke ngaphakathi manje ubaba uMseleku noKhanyile bezokhuluma nomamkhulu. Umamkhulu ube nakho ukuphazamiseka kancane, okusho ukuthi yinto engamphethe kahle. Uyamazi-ke futhi ubaba uMseleku, uthe mayembona nje kwaba naleyo nto ebusweni ukuthi naso-ke i-stress, nayo-ke inkinga. Bakhuluma-ke, wazibamba naye umamkhulu, simbone ethobekile, akabanga nomsindo, noma phela singazi ukuthi ngempela ngaphakathi ubezizwa kanjani. Wakhuluma-ke nosisi ukumbuza ukuthi uzokwazi ukungihlonipha. Wathi usisi yes, uzokwazi ukuhlonipha, akazi kodwa ukuthi umamkhulu uzomhlonipha yini. Wasombuza ukuthi yini ehlukile. Abantu bathi lo sisi uhlulwe ukuphendula, ngithi mina akahlulekanga ukuphendula. Lo sisi akanazo iy'ndaba zokuthi kwenzakalani emshadweni lo osuvele ukhona. Lo sisi akufanele phela, ngoba nje ngithi asike sithi uncengile, asibeke ngalelo hlobo. Akufanele sazi ukuthi yena uyi-side chick or uyi-girlfriend uzoba u-number 2 mase eba ney'mpendulo, ngoba yena ulethwe ubani? Ulethwe uKhanyile. Ukuthi uzolandela ukuthi uKhanyile uthini, ngikubona kuyinto ekahle, ngoba manje mase ezoba nokuthi yini oyilethayo ehlukile, mase eba nempendulo, sekuyinkinga-ke lapho, ngoba phela shuthi sekukhombisa ukuthi ikhona yena into ayaziyo eceleni ekhulunywayo. Kanti mayethi nje uzolandela ubaba ukuthi uthini, kuzwakala kangcono, okubonayo ukuthi akanayo impakamo or akanakho ukudelelela ney'ndaba ey'thile. Ngicabanga ukuthi kuphele ngokuthi behlale bonke, ubaba Khanyile, sengithi ubaba Khanyile, ubhuti Khanyile ngoba ngibona ngathi mncane nje, ubhuti Khanyile nosisi bakhe nonkosikazi wakhe nozoba unkosikazi wakhe, bekhulume-ke bodwa ngoba ubaba uMseleku ubashiyile. Akubanga nomsindo, akuthusanga njengokunye esike sikubone, noma sisale nokuthi waze wahlukumezeka umamkhulu. Nenye into esiyibonayo, labo sisingathi ubhuti lo uyazama ukubhalansisa into yakhe, ngoba lo u-number 2 akanaso isikhwele, akanakho ukukhuluma okuthini. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani leyo nto, kodwa nayibona akanayo nje into yokuzenza insika. Niyamkhumbula leya sisi loya wakobani, laba abasikhalisayo, komunye umnakwethu sengukhohliwe. Akanayo lento yokuthi ungcono, kanti noma mkhulu ngalama ekhuluma akavezi ukuthi kukhona okuhamba kabi. Into nje ayishilo indaba yefoni ukuthi ube nokuphendula ifoni phandle, or ifoni yakhe mhlampe-ke ingaringi kodwa ibisebenza, into efana naleyo. Kodwa nje ukukhalaza akanakho, ngoba sizwile umamkhulu ethi bayathandana, baya-understand-ana, bazofa, wathi sofa silahlane, okusho ukuthi uthando lukhona. Kumamkhulu uphatheke kahle, kanti nalo sisi ovelayo o-number 2 naye akakhalazi. Nobhuti-ke naye mayeyichaza awumboni nje njengomuntu ongathi udidekile empilweni. Akafani-ke mhlampe nalabanye esesike sibabone la kumnakwethu. Yingakho-ke abantu bethi le episode le bayithandile, ngoba sibone abantu abangakwazi ukuphila ndawonye. Angisho-ke njalo mina ukuthi Isithembu sihle, akusho futhi ukuthi Isithembu ngiyasithanda. Sesiphumile la kumnakwethu, wozani la nginihlebele indaba, liyabhubhizwe. Niyabo, khona lento eyenzeka eNdlunkulu. Angikhulumi ngeNdlunkulu, mina ngifuna ningicacisele la, ngifuna ukwazi nje ukuthi iyenzekani lento kunini. Kunelesi sitolo saseNdlunkulu-ke, okusho ukuthi-ke masikhuluma-ke nomunye umuntu-ke sikhuluma-ke ngey'ndaba zamawili. Ukukhuluma nje, yabo, ukuthi into engiyidlayo ukuthi le nkulumo le angisazi noma besisakhuluma ngey'ndaba zabantu yini, noma le nto besiyi-personal. So siyahleba-ke nomunye umuntu, sihleba ukuthi-ke
asihlebi no, siyakhuluma nje ukuthi isithembu abantu basibuka sisihle or noma laba bakusona sihle mabe sebonke nobaba ekhona enakekela-ke izindlu or ikhaya lakhe eliqondisa. Inkinga iqala uma ubaba engasekho. Manje sokutholakala ukuthi naba amakhosikazi asele ney'ngane y'sele sekunombango nento-ke yewili nohlobo lomshado nokuthi yimaphi-ke amandla akhona kumamkhulu. So lento le siyayixoxa ngithi nje abantu manisuke nikhuluma nani nisuke nikhuluma nje izinto ezenzakalayo-ke nokuthi-ke ihlupha kuphi into yomshado nokuthi abantu bengakhulumi ngokukhululeka nalento ya-50-50 nokuthi abantu mase bedivosa abanye baxatshaniswa yini. Kodwa-ke besingagxilile kwi-divorce nalo muntu engikhuluma naye, sikhuluma ngesithembu. Yileyo nto le yenza ukuthi ngibe nomuzwa engingasawuqondi kahle ukuthi why pho besikhuluma ngesithembu sagxila-ke kwisithembu. So imibuzo engiyiphendulayo kule nkulumo le or le ngxoxo lokhu kuhleba kwethu ukuthi umamkhulu unamandla amangakanani, ubuphi. Ngiyachaza-ke mina ngithi into engcono noma mhlawumbe okungaba i-solution kule nkinga le ukuthi ubaba uma engasekho ukuthi ubaba uma esaphila enze zonke izinto ey'fanele nokwakha nayo yonke into nokuthuthukisa amakhosikazi onke ukuze noma sekuyenzeka manje akasekho sebeyisana ey'nkantolo noma singabi khona isidingo ngoba wonke umuntu ongaphakathi kwisithembu uzobe enayo indlela yokuphila kanjalo kanjalo. Ngiyichaze-ke lento ngithi ngiyanihlebela ngifuna nizwe lento le eyenza ukuthi ngithi kwenzakalani lana. Ngiyichaze-ke lento ukuthi phela maye usomabhizinisi kumele enze sure ukuthi onke amakhosikazi khona into ababhizi ngayo nendlela futhi yemali nazo futhi izindlu ukuze uma kwenzeka umamkhulu hlampe esithola ukuthi hlampe isithembu asingenanga kahle umamkhulu mase ema ngokuthi owakhe umshado oyiqiniso esebalwisa laba abanye bevele bengabi nandaba ngoba nabo bayobe be-right empilweni. Sidibetha leyo nto-ke leyo nalo muntu mase siyidibetha siyiqede-ke ngithi mina yibo yini sikhulume ngesithembu kangaka kwenzakalani la. Ngiyantshela ukuthi mina ngilobo ngiyibuza ngilobo ngathi ngithi ngiyalela ngalele ngithi kanti yini besikhuluma ngale ndaba leno yesithembu ukuthi sihluphaphi ney'ndaba zamafa nakhona lokho asendlunkulu phela besikhuluma nje into edlulayo. Ngibuza ukuthi sigxile kanjani kwizinto zamafa or iwili yesithembu. Hayibonini ngibona ukuthi bekuwukuxoxa lokho ukuthi nje siyaxoxa iy'ndaba zabantu noma sesixoxa iy'ndaba zabantu engasizo iy'ndaba zabantu. Hayibo anize zingichazele ukuthi nina uma nikhuluma mhlampe ngobaba Mseleko nje nihlebanize nihlebanize nijule. Hhayi angisazi noma bekuwukuhleba yini khona lokho noma bekuwukuhlaziya iwili noma besikhuluma nje into ejwayelekile noma khonto noma khonto eyenzakala. Hayi ukuyihleka into engahlekisi. Angithi ngiyanixoxela okunye-ke angithi phela besikhuluma nomuntu-ke sikhuluma le ndaba le yewili. Yazi sengiyandihlebela manje sengihlebe into engafanele nginihlebele ngoba iy'ndaba zami lezi akusizo iy'ndaba zenu ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi nina uma nikhuluma lapho nihleba nabantu nihleba ngesithembu ubone ukuthi naze najula seniyiphakathi kodwa phela iy'ndaba zabantu angiyiqondi lento. Lokho kwesibili-ke ngizothini yazi mina ngathi khona isithembu esenzakalayo lana kodwa akusenawo ngisho amandla okwenza lama vidiyo ngithi ngiyawenza kazi ukuthi kwenzakalani. So lokho okunye sesikhuluma ngani ngokuthi-ke uma uwumuntu
kufanele ukwazi ingasini, kufanele ukwazi ukusiza abantu. Ngiyayizwa indaba yokusiza abantu-ke baxakekile, nami lokho anginankinga nakho ukusiza abantu, ukuthi abantu baxakekile. Kodwa manje le nto igudla ngathi, hayi bafethu, angazi ukuthi angithuthungelwa yikhanda.